Ya bafowethu sanibona. Hamba kanjani? Nabantu bomthetho. Hey sanibona maphoyisa. Niyaphila. Cani ngibopha angina license. Futhi ngiya overspeeder. Ya mfowethu awasibopha. Amathaya awekho. Eyi, awusayisho. Bazovele beze ngempela. Hawu, eSwazini wahlala kwi-steering webhodi imoto imile. Ngisho ukuthi uhambe no-driver. Sekukhulunywa nawe. Ziyakhala. Befuna license. Imile imoto. Beyifuna ipasenjeni. Awu, hayi uhleli la. Hayi, Usukile ngapha Imile imoto. uhlala la imile imoto. License. Bathi webhodi hey, wenzani lapha? Uthi hayi mina ngihleli mina. Bathi i-license. Uthi anginayo. Bathi uma udlaleleni lapha. Imbulazi imbulazi kuhamba kanjani khuluma nami. Udleleni esihlalweni sobukhosi. Ufe ukuchaza. Ufe ukuchaza. Yagqi mfowethu. Yaba. Nayi le ngoma le ethi ishatsha. I-charge. Uyayibona le ngoma lena mfowethu? Belihlukanisa unyaka. Izi-charge yabaxabanisa abantu. Eyi abaxabanisa abantu. Bahlezi bebuza ukuthi uyiphi i-charge. Kanti usho yiphi wena? Wena usho yiphi? Ifike kuqala kumuntu. Iyona. Ngisho i-charge. Yebo. Yazi i-charge iyashisa. Ya, Ayiplakile iyashisa. charger. Yabaqhatha Ufaka abantu. ifoni ukuthi iyagcwala. Uyayibona into le? Yebo, i-charger. Eh ndawonde. Eh madoda. No mfowethu mane ngifisela okuhle kodwa gqebe mfowethu umsebenzi wakho ngiyawuthanda. Yabo nje mina ngumlandeli oqala nje. Yazi kubalekile ukuthi ngelilanga mfowethu Yabo. umuntu umncome esaphila mfowethu. Uyeke lento yokuncoma umuntu esefile. Asekho. Ayi ayi ayi. Mampintsha wahlala nkosi yampilo yakhe yonke engawuhlukanisi unyaka. Wathi wawuhlukanisa esefile. Ngoba bakuncoma vele ungasekho. Kuthiwa yi-hero. Uyayibona into leyo? Lezi ngoma zesipanisha lezi. So ke mfowethu mina ingoma zakho eyi ngiyazithanda. Uyakhumbula le ngangithi mina webhuti khipha le ngoma le. Yiphi ukuhlupheka? Hayi mfana for sek le ngoma. Hayi ngeke. Hamba kuhlupheka Ha wangifuna. ha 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 ha. Engize ngamfishane. Ngiyazi ngiyidlala emotweni. Ngithi nje ngiyicofa nje ngiyidlala. Ayidlala lenye insizwa esasiyi-kidnaphile lapha enye le lokhuzana. Sasiyombisa ithuna lapha lokhu. Wayidlalela leyo ngoma. Mfowethu wakhala umuntu mfowethu ngithi ukhalela ukuthi uyobulawa kanti cha Sekhalisa ingoma. ukhaliswa ingoma. Lethi hamba kuhlupheka. Wangifuna. Eyi ndoda. Sengibekezele kwanele. Hayi umhlaba. Hawu madoda. Ungathiwa kudlula la vele ungayizimvisi. Awu ngiwazi manje. Hayi kodwa uyabhala mfowethu. Uyabhala kude ayi. Uyabhala nje. Cha ngane yakwethu ngelinye ilanga nje sekusihleli kanje abantu bekubanga. Bekubanga abantu nawe ungasazi wenzeni. Ngawo lo mculo. Sekusiza wona amaphoyisa kade. Uyayibona nje bekugade mfowethu. Ngoba vele behlupha kumanje. Phela kunendawo ongayihambi wena. Ongazihambi nje. Labo kufike bengihlupha khona. Uyakhumbula sise sedrobheni la e-Carlton Center. Eyi. Yeyi ndoda hey. Hayibo. Abantu buzuzonza njani abantu bebekhombisa uthando. Eh, mfowethu, Futhi babaleke. Ngeke ubaxwaye. Ngeke. Gcina lokho kuthi uyayitshela. Ya. Kubalulekile nje ukuthi abantu banikeze isikhathi sabo. Nawe ke uyabona kodwa phela kumele bakuhloniphe ngoba abanye bezathi bakujabulela kanti ufuna ukukhuthuza. Ama-parasite. Eyi eyi eyi. Yabathemba mina. Eyi, abantu abananembeza Awu. bayashakwa sana udumile lo Awu, muntu. awu, awu. Uthanda ukuhlaba ngevolovolo. Eyi ndoda eyi. Uthanda ukukhuthuza ukukhuthuza. Umethanda ukukhuthuza uyakukhuthuza. Akanankinga. Ma uyokhipha nini futhi? Eh, abantu bengalindela nje kulo nyaka. Ayi, kuzobe kushube kakhulu. Masiqeda lo msebenzi wakho lo wephupho. Ayi. Wephupho. Mani uthini le ngoma ngicabanga le album ngicabanga ukuthi uthi isihloko usuggesta siphi wena? Yithi wewewe noma iphupho. Wewe. Yithi wewe Iwewe isihloko se-album. bafowethu khona album ezayo ethi iwewe. Wewe. Yeah, wewe kuphi kuphi. We we. We we. Kuphela ulimi lethu thina nje abantu abamnyama. Mhm. Ngeke usithi we Ah, ah. we nje. We. Manje labo we ngibafaka babangaka. Lo muntu uyamhlola ureverse. Ngibafaka babangaka labo we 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 we. Kuya ngespace ukuthi sesiphelile. Sokubhala. Yeah. Ya. Ah. Hey, webhuti omdala. Ey umumbi mfowethu. Yebo kunale. Eh. Ey mumbi kabe. Ay ay ndoda ke mfowethu ke. Wemageza bayayithanda kodwa abantu le. Yiphi lena? Le nto yotikoloshe le ekhanya ebusuku. Tikoloshe. Yadura utikoloshe nini? Hey. Yadura Isitulo ngoba sesiqoqo utikoloshe. nje economy. Batshela ukuthi uyadura. Uma ngivela le nto lokuzama. Mina phela ngazi bafowethu mina ngi-ambassador nje. Ngiyaqoka mahhala. Iyadura. Awuzwa le nsizwa uzwa nabantu abanemali iqhumama. Owani iqhumama manje. Bavele basimbathise nje. Eish. Uthi uvuke ekuseni nje kuthiwe mi gqoka.